Khaya kude TV bafethu usithembiso Celelo ya fethu ngizafuna nje ukuthi subscribe bani njalo ningakhohlwa bafethu ni like and follow and comment bafethu ya nimeme nabanye ukuthi hayi la unobona lapha kanifini ukungena phela ku YouTube laphana ubone laphana ukhanya kude TV kuze kwande nje bafethu ama subscribers siyabonga nje kakhulu nakulabo aba subscriber bafethu nalabo like aba commentayo siyabonga kakhulu. Ngizokhuluma ngenyeke indaba la. Ngifuna ukuthi nje ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma. Ngikhuluma ngalokho namhlanje ngithi nje ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma. Awu omunye uzobuza ukuthi kuyakhuluma, ukhuluma kanjani? Awu. Kunezinto ezenzakala ejele. Uyabona ejele ukudla kwakhona. Akukho esimeni sokuthi ungakudla ngempela ujwayele nje ukudla kwakho kwasekhaya. Futhi ngempela kusuke ngekho phela kini ejele. Siye sizwe abantu bethi kunamaqolo ngidliwa amaqolo enkukhu lapha awu iboshwa ungakho ikhuluphele kangaka. Ukudlala lokho. Udla wasejele enye into. Uma kuthiwa kupakwe inyama yenkomo kuphoswa amaqatha amabili athi qatha phezu kophushwana oluncanyana olungaka. Wake wakudla wake lonke leminyaka ngihlala ejele mina yonke iminyaka bengidla uphuthu nekabishi kushintsha inyama kuphela. Namanje nje hayi ngifuna ukuqamba manga babukeli ikabishi nje hayi cha ngisathi sizilile impela. Uphuthu wenkosi yami ngiyabonga ngoba lithuke ngiyabo hayi alifani nalolo lapha lwele ngavuthwa uyabona nekabishi lakho ngathi thathwe la shower phansi wathi pa phansi la hlakazeka la seliyaphekwa uyabona. So uphuthu nekabishi zonke insuku uma ngasuke ngalona uphuthu nekabishi kuzoba isitambu nekabishi. Isitambu sakhona wezwa lo nto sinesobho sitante esobheni sithi kanje phakathi esobheni uyabona awu asinawo ubhontshisi. Ubhontshisi ke ejele bafowethu ngize ngaphuma ngaze ngikudla ubhontshisi ejele. Kodwa bakhona bebekudla ejele. Omunye uzobuza ukuthi kanjani? Ama-Nazarite ake bafethu abenenhlanhla yokudla ubhontshisi ngoba angithi phela ngesabatha abakudla ukudla okushisayo. Uyothola ukuthi ke balethelwa baphekelwa ukudla kwesabatha ngolesihlanu. Ibona ke beyuthola bathola lo bhontshisi lo uyabona. So isitambu nje sisejazi nawo ubhontshisi. So hayi uyabona nje ukudla kwakhona isobho lakhona. Uyabona nje inkinga le. Ufish wakhona awungenza ukuthi uyawuvula kanje. Yabo. Kube kuqhamuka ngiyakhumbula nje ngizoyibeka nje kanje. Ngiyakhumbula nje ngisakhula ngisemncane bekuthiwa kunemicimbi emakhaya. Kuna inyama ekuthiwa inanzi le ibekwe lapha phezulu. Iyayiyekwe nje leyo nyama. Uyabona? Kuthi ngesikade uzosenibizwa sekudlula izinsuku. Uthi mhlambe nalo msebenzi buwenziwe ehlobo. Uthi yezwa seniyabizwa nibizwa obaba lapha bafana usanda yabo kuthiwa hayi idlani la kuthiwa inanzi le uma uthi uyayithi kuvela izilwane lezi kuthi ubomi uyabona uyayizwa nephunga la khona uthi uyadla kuthiwa hayi dlana mfana ngithi hayibo impethu kuthiwa ngizoni uyadelela lo mfana madoda uthi ukudla kunempethu akuzona impethu lezi ubomi kusho abantu abadala bethu ubomi uzona impethu uthunta ukuthi amfana ufaka emlonyeni ubone ukuthi edeleke ufishi wakhona uthi uzovela leyo nto uthi uvula nje uphekwa namathambo ngaphakathi uthi ungakanyana uyabona uzowudla uzothini uzothuntuta lobo lezoyimpethu uthi udle. So uyayithola ukuthi ke kunabantu abade ngikhuluma ngabo uthi vele nje babantu abamkahle banemali zabo yabo bayakwazi ukumokola lapha kokuka. Uma bemokola lapha kokuka uthi bona bazolethela ukudla ukuthi umuntu uzoqhamuke alethelwe ibreakfast oyibona ukuthi ngayigcina eminyango le yabo. So uthi uzodla kadladle bese yakunika sekumhlulile kuningi usezo wasemini phela athi me hey basoba uyabona ke ngokunika zona ukudla ke sengingena kuleyo nto ukuthi ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma. Wathatha lokho kudla ufuna ukuthatha ukwazi lonto ukuthi ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma.
ngoba esinye sokunika kanjalo kanti sine intention ethile. Baningi nje uthi manje kanti bengenza ukudla kanje labona uzoza ngokulamba ejele. Ayilalela uzothafazeka. Uyabona? Uzothafazeka nje impela uma ungene etoilet lapana ungene 1 minute etoilet. Hayi no 1 minute ungene 3 seconds etoilet. Ngoba phela manje vele usuwathafazeka. Sekuvela ukuthi uma ufika nje ukuthi phu uyayizwa lonto usulu uphume. Uyabona? So ukudla kwesiboshwa nje kuyakhuluma. Funeke wazi ukuthi isiboshwa mase kunikeza ukudla kuyakhuluma ukudla kwesiboshwa. Uyabona lonto? Unless umuntu uvele nizwanayo naye enazanaye naye. Uyabona? Ungaveli uthatha ukudla nje kwesiboshwa ungazi ukuthi kwenze njani. Uyabona? Njoba ngeke ngachaza futhi kuma video previous ukuthi kunabantu abebefa ngokuthi uthatha ukudla komunye kwakuhle. Kodwa lokho ukuthi nje ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma. Lalela awuniki ukunika ukudla mahala nje. Uzothi uneza ukudla nje kanti yabonakala ukuthi mhlawumbe ubhakishe njengonunu. Uyabona? Uyabonakala ukuthi hey la singakwazi ukuthafaza. Uyabona? So ukudla nje kwesiboshwa kuyakhuluma ejela uvela uthatha ukudla kwesiboshwa nje. Yabo? Abangazi ke bebekwenza lokho umuntu egcina esethafazeka. Yabo? Ngoba hayi ngeke ungathafazeki phela. Ngoba umuntu uzokutshela ukuthi lalela ke ndoda buyisa konke ukudla kwami ngikunika khona. Akadlala sekuvaliwe amaphoyisa wasekho. Yabo? So ithini indaba uzoyithini leyo nto? Yabo? Awuzubanjwa ngenkani ukuthi uzoreshwa. Cha. Yabo? Uzobeleselwa nje nendaba yalokudla. Ongeke uzukwazi ukuthola wona ngoba unayo imali. Uma ufuna ukuthi umbuyisele lokudla kwakho uzohamba uphaka lapha enqoleni lokho angakudli. Ngeke ukwazi ukwenza lokho phela nje uzothafazeka. Yabona? So ukudla nje kwesiboshwa kuyakhuluma ejele. Yabona? Ngamanye amazwi mekushiwo kanjalo kushiwo khona ukuthi ungacathi uyanikwa nje kusuke kunento ngale kokunikwa kwakho. Kusuke kukhuluma something ukunikwa kwakho ukudla nje. Unikwa isiboshwa sekunika ukudla. Uyazi ejele njoba ngithe kunethikithi lenyama. Kuneboshwa uthotha mhlawumbe uthotha umuntu usenenyanga yonke engayidli inyama ejele. I remember nje one instance ngeke ngahlala nomunye ubaba ubengenalo Nkosi yami visit. So ukuze naye akwazi ukuhlanganisa abanaleyo mandlana athole nefoni. Ayobeyithanda ke iphone lo baba lo. Kuthiwa esijayela ke iphone kuthiwa iskandal. Hey, ubaba ubani uyasithanda iskandal. Yabo? Kuliwa ngephone. Kuthiwa uyasithanda iskandal. So ubethenga ifoni eyithenge nje ukuthi ufuna ukulayisha ama-video iskandal. Yabo? Uyazi ukuthi uyithenga nje obengana visa nje ungibuze phela ukuthi imali ubeyithola kanjani. Leli tikiti leli lenyama uyalidayisa lo baba. Akayidli inyama uyalidayisa udayisela ukuthi cabanga ngikhumbula ngaleso sikhathi itikiti lenyama yenkukhu bele u3 rand. Yabo? Elenyama yenkomo le u2 rand. Lokhuzana elengulube kanjalo nalo bele u3 rand. Lagcina kunyuka ke so 5 rand 4 rand kanjalo. Uthola uzolokhe beka le mali. Labo 3 rand azahlanganisa imali yokuthenga ifoni. Yabo lonto le. So uma ukuthi ayizuthengwa lenyama kona abenza njalo uthi ke ithikithi le nawe uthi udayisela ufuna ukwenza njengaloba engemshona. Uthi uzolokhe kunikeza inyama yakhe nje kanje yena engayidli. Ucabanga ukuthi yini indaba wena udume ngani kangaka? Enganikeza wena nje inyama ukuthi ungayidli. Hayi kudla kwesiboshwa kuyakhuluma leyo nyama iyakhuluma uzothafazeka. Yabona? Subuya la ngoba siyesizwa ama incident kade sasizwa la kuthiwa omunye uhlangane nomunye la edrobheni wathi awungenze lento ongenza yona ejele. Leyo ndaba leyo ugcine sengathi manje ingamanga ngoba manje abantu bayixoxa ngendlela basho leyo nto uthi wangenza lento ongenze ejele omunye athi yenze ke eThekwini leyo nto omunye athi yenze ke eMaritzburg omunye athi yenze kodwa ukhuluma ngento eyodwa uthi wathi ngenze lento ongenze leyo ejele wavele wamgwaza omunye wavele wamdubula. So if ever ngempela lezo zinto zenza mina ngaze phela ngiyibone leyo nto ngibe ngizwa ngasejele ixoxa into enjalo nala ngaphandle ngeke ngizwe ikhuluma into enjalo but engifuna ukuveza mina ukuthi ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma.
So ngifuna ukuthi uThotha abafuna ukuvisita Nkosi yami abathandiweyo babejele. Uyabona nje ukuthi unomfowenu osejele ubumazi kahle ukuthi ubeyithandela Nkosi yami ukuya ngasethunjini. Mvakasheleni bakwethu. Yabona? Ngoba ngeke nize nithande sethafazekile lapha. Ngoba bazomnika phela ukudla kanti kuyakhuluma. Uyabona le nto? Agcine sethafazeka bavakasheleni bafowethu. Nimnikeze lokho naye akwazi Nkosi yami ukubamba lapha nalapha ngoba ukudla kwethe la kusuthisi. Ngikhumbula nje ngelanga kwadliwa amaqanda. Ngeso inyama ingeke ukudliwa amaqanda. Phaka uphuthu nekabishi kufakwe namaqanda. Namaqanda amabili. Yabo. Naleli kabishi alithosiwe bakwethu libilisiwe nje. Thiwe. Uyabo? Ngoba ngishilo ukuthi ngathi shawe phansi lahlakazeka. Uphuthu bakona ilolu phuthu ongathi olwamasi kodwa uyalizwa ukuthi alivuthiwe nje. Yabo. Ugcina usuludla ugcina usuludla livuthiwe ke. Uyabona? Uyabo uzwa ngoba usuphuma la eminyango ukuthi ayiwo. Lolu phuthu bengidla ukuthi bele ngavuthiwe ngoba ngithiwa adwayela lolu ya. Kudla nje kwasejele bafowethu kwenye indlela. So laba abasuke benezimali okwazi ukuthi bakwazi ukumokola. Bayakwazi ukusebenzisa lezo zinto futhi. Uyabona uthi manje uzokunika ukudla kanti kuyakhuluma. Uyabona? So even namaphoyisa asejele bethanda ukuyisho leyo nto ethi hey bhasopa wena ukudla kwesipotho kuyakhuluma. Ngoba yazi phela ama incidents ekenzeka ejele. So kula wesibotshwa nje bafethu kuyakhuluma ejele. Kuyakhuluma impela awunikwa mahala kusuke ukhona into engale. Bhasopa uzothafazeka. Khanya kude TV bafowethu ni subscribe ke njalo bafowethu niyeke ungafollowi. Subscribe and follow bafowethu ni like and comment.